Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeza ngathi uyakhala uyalila uthi igula likaJama lichithekile. Hawu nina bakamBhudu bomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo bathi limhlabela imbedule. Nina bentule bande ngodwa ngale kwelakithi kwaBheka uZulu. Hawu nina bendla mhlathi kaMayekisa, nina bakadala inyebo. Awu madoda abazukulwane bakaPhalo, nina besilo. Awu ngibingelele phansi madoda eSwatini abomnaka namamfombatane, ngibingelele Makhosi Steve, ngiyabingelela konke lapha eNgcobo uZulu luyazongoma, ngibingelele kuzona zonke nje inkalo la kufinyelela khona lo mbukiso yalo ngeke ngawathinta onke ke amakhosi ngezandla, kodwa manje ukuthi leli phimbo lami selifinyelele leze lafika kwena ngiphula imini ngiyaguqa phambi kwakho ngiyazendlala ngiyabingelela lo bingelela nguprofessor ngingwaka Mkhize Kdabuka phansi kwanongoma esigodini sakaBheka umthetho ngasohla ngothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yalolu hlelo lethamelo lolu how I ended up in drugs, ngawela kanjani ezidakamizweni yilapho suke silanda khona abafowethu nodadewethu abasezidakamizweni sisuke sibalanda ngaqondoni sisuke sibalanda malunga nanqo nokuzama ukuzoqwashisa umphakathi ngobhubhane olukhona lezidakamizwa. Uma silethe umuntu la sisuke singalethela thini zomjaja ngezinto eziyizigameko akadlula kuzona, futhi sisuke singabalethele la ukuthi bezoyipraise noma bezoqholosha ngezigameko zabo, kepha sisuke sifuna ukuqwashisa abantu ngoba isigcino sazo zonke izinto abazenzayo, abanye baphelele ekufeni, abanye baphelele emajele, abanye bakhubazekile. Uma ungowesifazane useyidakamizweni definitely sure uzodayisa ngomzimba. Umuntu wesifazane odayisa ngomzimba angagcina ayithola ayisisulu salabo abadlala ngabantu abadayisa ngomzimba, ngoba siyasabona nje kunentombazana trender eyathengwa idayisa umzimba, bafike bathi bazama ukuyibulala bayikopolota amehlo bayishiya bethi file ngenhlahla uNkulunkulu yaphila ke. Wena ke mhlawumbe ungangaba nayo inhlahla ukuthi uphile kube wesilisa oseyidakamizweni noma kanjani uzontshontsha. Uma untshontsha uzoshawa abantu, uma ungashawa abantu uyafa noma uyaboshwa kulapho nje. So angicabanga ukuthi ukhona umuntu ongayifisa noma ongathanda ukuyithola ekuleso simo. So labantu esibaletha la sisuke sibalethela khona ukuthi bezoqwashisa ababukeli ngaphansi kweMPTV1. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye sicela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell. Okunye ke sesizokwenza abafowethu, angiseza ukuyiposta enye episode le eyandulela leyo ingakamreach u10,000 views. So mawusubukile cindezelwa ulike, ushare ivideo ukuze izokwazi ukuthi ifinyelele kubantu abaningi ngesikhathi esincane, ukuze kuzokwazi ukuthi kusizakala abantu abaningi ngesikhathi esincane. Bafo kunjani? Ngiyaphila. Cha, nami ngiyaphila ngane yakwethu. Izolo kuhlulekile ukuthi sisebenze. Kuhlulekile izolo. Ubuke ukhathazekile kodwa manje. Ngoba ngikhathazekile yabo. Yeah. Ukuthi emqondweni nami khona nje into eyikhona encane yabo. Yeah, yini nje leyo ongathi mhlambe iyahubha njengamanje? Ngeke ngathi ukuguduka yabo. Yeah, wayekhaya. Yeah. Uma ngifika yabo ku-stepfather lese ebengihlala naso. Yeah. Ngifika isimo sambi kahle. Ukuthini sona sisasebenza yabo. Yeah. Uma ngiya kusona ngoba ngiye ngaba nenhlanhla yabo, ebusuku ungalalanga ngacosha ngo-1800. Ngifika ngibashiyele lokho okuncane yabo. Yeah. Abantu bebekhala ngendlala yabo. Yeah. Ngangasa lokho ngicabanga izinto engahamba engenze zona. Yabo. Yeah. Athini ngathi hayi angishiye lokho okuncane yabo. Yeah. Ubani ukuthi ngizobuyisela ngokuthi ngeke ngahlukumezeka. Ngoba lokho abekwenza bekufanele kwenza endlelani ukuthini umphakathi bese ngikonile ngokuthini naye bese sencindezeni yabo. Ngoba abantu abaningi basebenzisana ukuthi bazomshisa nendlu. Ngabona ukuthi hayi konke lokho sekwenzekile ngingakubuyiseli emuva yabo. Uthi naye azange ekwazi ukunginika uthando lelo ebengideserve ngezenzo zami yabo. Futhi kahle ngezenzo zakho uthi
uyayibethela wena bekufanele egcine naye enza ngalendlela enza ngayo ngoba nezulu sithi kunzima ukuncelisa ongayizali bafo athi ngivele ngiyekhona deep bafo ukhuliswa istepfather yeah awusilandise bafo ukukhula kwakho ukukhula kwami yeah behlala la ePhumketh kuyimina noma naso stepfather yeah until 2010 bezame ukushintsha impilo yeah siyephi eMayville yeah befike eMayville bethole indlu ukuhlala yabo yeah ngithini uma bengena ID yabo into eningi nje bengenazo yabo bengidlala nabo ngingaya esikoleni yabo until kuze fike u2013 yashona uma yabo wathi ekushoneni kwama ayi qhubeka ngihlale naStefana yabo nami ngiqale ngijona abangani abaphetha ngokuthini vele angifundi ayikho into engiyenza yabo uyena njalo mevuka ehambe etohweni yabo mina bengisala ngihambe nami ngiyoganga nabangani bami yabo yeah ngoba ayikho nje into ebesihlangene ngayo ukuthi siyontshontsha amabhayisikili sibheme ugwayi yabo wona ugwayi uqala kanjani ugwayi ngawuqala ngithini bengibona sona stepfather yabo mesibheme endlini yabo ngiye ngisibuza ukuthi indaba umubhema uthi yabo yeah engafuni ukungichazela ukuthi hayi into nje yenza la yabo yeah ngelinye ilanga ewushilo uvutha ugwayi wakhe yabo nami ngithi ukuthi ngikuntshontshe ngizwe lento asuke efuna hleze yizo yeah ngidonsa iphulu lokuqala ngikhwehlela yabo yeah hayi kuye nami ngifundise abangani bami ukuthi hayi sike siwutest ugwayi yabo gcina kuba nje into esesijwayele yabo into ejabulela ukuthi hayi mashaye nje uthuphuli uba dizzy yabo kusuke kugwaye singenele kwinsango yeah la sesiqala khona la sesitshontsha ngoba vela ungithi vela ayikho indlela esiyithola ngayo imali yeah sonke until gcina ama complaint elokho engenile kusona stepfather yabo yeah ukuthi mengingenile complaint again yabo ethena ayikho into angayenza yabo kunalokho abangishaya ngizabangishaya uyena ozongishaya yabo yeah kwa sebemtshelile ukuthi bazomshisa lendlu yabo yeah benze njani bethi mina sehamba ekseni elithatha iketanga engibophele ngeketanga enyaweni yabo ukuthini ukuthi ngingaphumeli ngaphandle yabo yeah hayi akuzange kuphele mhlawumbe isonto eyenza lento yabo yeah ngenze njani ngoba kukhona u4 obukhona endlini awu ngavela ngathatha wona ngaqhuzula isixhobo lese engibophele kusona awu ngaphuma ngahamba ngaze sengihambile ekhaya ngaze phela ngisho nale nyanga ngangena endlini yamashonisi wena yeah ngantshontsha mali ngoku500 yabo imali engayithola esitsheni yeah ase ngayithatha leza eThekwini yabo ngoba livele ngiye ngahlala ngithi la yeah ngifika la nginakho ukumbona yabo vele engasangithandisisi kahle yabo yeah ngithini ngiziningi ikwelete engamshaya kuzona yeah ngoba nje ugcina kwami ukumbona 2019 yeah wangitshela ukuthi zonke lezi zinto engizenzayo ngizenziswa ukuthini ukuthi vele akangizali yabo wena usuvele wazenza kayini babakho bengazi yabo waze ngitshela leyo nto avele ngafikelwa inyembezi yabo hey ngayibuza ukuthi why uma engazange ngitshele lento esaphila yabo kube ngihlalela kube khona ama social worker
engawathola kuthiwa u-I-Care yeah mengithathe yabo ngihlale kwi-rehab yabo yabo mengihlala khona nakhona kube khona iy'nkinga engizenzayo yabo yeah ngoba nangithi bengisabhema insango nogwayi yabo kuthiwa umuntu akufanele ebheme khona yabo kodwa mina bengibhema ngenkani yabo hey gcine wenzakalani kube khona umfana esaxabana naye yabo yeah ngivele ngenze njani ngithatha ummeza yabo ngeze ngifuna umgwaza yabo yeah baleka kuze ngingenelele nawo ama-social worker yabo esilamule yabo ngase ngithe ngisahlezi befonela amaphoyisa yabo yeah mefika amaphoyisa engithatha yabo yeah kuhambe basayosesha ukuthi kwenzakalani yabo yeah indaba ngize ngifuna ukulimaza umntwana awu lathi kuna no-psychologist abangisawulona yabo yeah lona malichaza lithini nenkinga ye-anger yabo lokho ngicathi kwadalwa yini ngale ndlela stepfather sasingitreat-a ngayo yabo ngoba mina ukudla bekumele ngikudle mina bekuhlale nje noma isonto lonke bekiwe yabo engikuthini ukuthi angingachithanga amanzi akhe akadekeza ngawo indlela bese ngiphanisha ngayo yabo hayi lama-social worker angenze njani ngibaleke khona yabo ngibuyelele estradini yeah engifika la after lockdown bengifika ufike ngibuyele ngize ngapha kuRussell ngizohlala la kuRussell yeah engihlala ngapha kuRussell kube khona umngane kababa ubaba wami ongizalayo yeah esho ukuthi hawu wena usiyani umfana kalinde ngisho ukuthi anguye yabo usho uma yeah enze yazi ubaba wakho ngiyamazi hey ngibuza ukuthi lo muntu ngaze laphi yabo hayi ngimbuza ukuthi ukephi yabo yeah ethini enza usasejele yabo yeah hayi kube ngihlale gcine nami laba fethu bengihlala nabo kube khona ke obe khona kade bebhemi ngabo mina bengayibhemi ngabo ngene nami ngena kuyona ngabo ngoba nivele nasengiqondweni nganginikile ukuthi hayi anginamuntu yabo ongithandayo yeah futhi akekho umuntu engingasengikhale kuyena hawu khona sengitshelile ukuthi uyamazi ubaba ngikuthini ngangingamthembi yabo indlela engangibuka eyiyona yeah hawu ukuthi ngeke umuntu ethebhemi ngawudethi uyamazi ubaba wami kanjani hey yabo hayi ngihlale kuthi last year uphinde buye yonke engitshela ukuthi hayi ubaba wakho usephumile ejele ukhona hayi ngithi hayi ngisacela ungise kuyena hayi sambe mesifika lapha eshop ngaseRoyal yeah ngifike ngikhombise yabo ngathi nje ngiqhamuka kuyena azwavele wanikini ikhanda hey yabo ngambuza ukuthi ngabe wena usandile yabo washo ngila ngavele ngakhala khona yabo khalesani injabulo yabo saxoxa okuningi umthola ubaba wakho kusiphi isimo ngimthola vele naye uyabhema ngabo naye uhlala emgaqweni ngase wangitshela ukuthi kwenzakalani ezehlukane noma yabo uma wahamba umuntu oya emakhaya yeah yabo ekhulele kanti uma akayi khona yabo uzohlala khona la eThekwini yabo elokho embalekele ngisaba ukumtshela ukuthi nami ngibhema lento akayibhemayo yabo engizama ukungithatha ngihlanganise nabangani bakhe yabo yeah laba abamnika imali
yabo kwakhona elimde yakhona belizwana naye yabo lingithathe lithi lifuna ngiyohlala kwalo ngisebenzele yeah mele ngithatha fena lo ngilitshontshele yabo manje sengiqalekile yeah ngimtshontshela mengibuya ngeza ngaphethe kweni lingilandela ubani linemoto lona fela imtshele naye yabo hey siqaleke manje kuba ngathi sinokucabana la baba bo wathi uyangishaya yabo ngempama ngisibambe isandla sakhe yabo ezini wazi uyafana noma wakho yabo ayikho into umuntu athi ukuzama ukwenzela yona amazwi engawakhipha ngwaphilisana ngene ngathi ayikho inkinga ngiyafana noma vele wena sehlula kahle yabo ukube uma azange ngishiye ngoba ile nto yakho awufuni ukukhombisa umndeni wakho uthando ngoba zonke ingane zakho iphelela lapha emgaqweni yabo ngoba kubaba sibawu 8 zonke lezi ngane zakhe ehlala khona la strateni yabo badilini leli awu enze ngathi ungafa yabo nje uzangilanda bengifa vele umasipala uzonqaba wena nawe uzophelela la emgaqweni yabo ubo hlwana kwami naye yabo ubuyele ngapha eSan George awu ngibuyela ngapha eSan George phela ngisho nalesonto suke ngiboshwe yeah ngiboshwa ngihlale inyanga no 10 days yeah ngathi ngiphuma bafuka wabalula indaba yokuthi ngesikhathi uboshwa ejele wasindela igama likababa wakho ukuthi uyaziwa ngifuna udlule nakuleyo party leyo ukuze ababukeli bezoyazi ngathi ngifika ejele usuku lami lokuqala nqa ngena nje CRA ukuthi angikhale yabo ini istory yangizizwa ngejele yabo yeah ngisifike wesivile yabo ngoba nangathi bakubuza ukuthi unayo inamba umuntu osemnyango noma ngisho ukuthi hayi anginayo inamba yabo kodwa ngiyathi mhlambe niyamazi uSandile yabo yeah ngichaze uSandile wakantshangase yabo wade gwajiwe 16 years yabo wemed yeah ngathi hayi ube khona ukuthi hayi ngiyamazi yabo ufuna nje ukuthi ingane yakhe ngisho ukuthi hayi yabo ethi hayi kodwa ngiyafana naye yabo yeah enze njani ubani ungena lozo bebehlalisa espontshini lapha phansi yeah ngiphathe ishit yeah bethini lo uncle ethini hayi ngoba siyamazi baba wakhe yabo futhi bekuwumuntu obe rula ke la yeah bengibeke embhedeni yabo qale nami ngithi ukukhululeka yabo bengibuka laba abanye abafethu abangenayo inamba abangakwazi ukufaka lutho ejele indlela bebehlukumezeka ngayo yabo bengiyibuza ukuthi futhi kube nami akekho umuntu ebengathi ngizalwa naye ukuthi ngabe ngihlukumezekile yabo uma ungena namba ungafaki airtime ungafaki imali uvuka ngo12 ebusika uvuka ngo12 ungena imanzi nabanda yabo uqeda lapho bazochitha amanzi indlonke mele wamobe usuke lapho ukhuhla udongo yabo mebebhema kumele usukume uye toilet uke wasukuma uzoshawa ugwaya ubhemi yabo awulali futhi bengakulali yabo ubalansi bona bayisebenza yabo mina ngasindanga ukuthini ubaba vele ube baphethe nombulweni yabo ngathi sengizophuma etshele sebefuna ukungiqasha bonami ukuthi ngibe sisebenzi yeah waba khona ophikisa ethi hayi ngeke sikwazi ukumqasha esezohamba econtrol uba lasazi uma usazobuya noma ngeke asabuya hayi gcine ungaqashiwe yabo
ngithi uma sengizoya enkantolo lo ankele lo emazi ubaba enze njani engikhiphele i-20 yeboss Yeah. mase bhala nenamba yabo ethi lezi zinto ucela ngiyise kubaba yabo ngifuna ukukhuluma naye yabo mina ngiyithatha kodwa ngathi ngifika enkantolo ngayithatha inamba ngayilahla ukuthini ngakusakhona ukuthini ngaxabana naye kodwa manje nangakusave ejele nje manje igama lakhe wena la ngiseve igama lakhe kodwa mina isombe sami bekuhlezi ukhona ukuthini ayekho into engathi wangenzelayo wona yabo yeah uba nikhuleni kwami njengomazi akukho ngisho nento eyodwa asangithengela noma sengimtholile ukukho ngisho nokukodwa abengenzela khona nalokho bengithi mengizamile imali kube uyena ofuna imali kumina kwaphinda nabonana nobaba wakhe emva kwaleso sigameko ngike ngaphinda abonana naye bade kufakwa lezi zinto zo-ANC yeah ngiyangambona saxoxa naye yabo ngazama ukuzehlisa yabo ukuthini ngiye ngahlala ngacabanga ngibona ukuthi lento engithi ngizama ukuyenza ngeke izingisize yabo ngoba noma ngathini ngithini umzali wami yabo and wonke umuntu unamaphutha akhe na lokho ukuxabana kwakhe noma kumele mina ngifake kona yabo yeah ngoba ukwabo kubabili yabo bayazibona ukuthi yini into abaxabanisa mhlambe yena engangangitshela iqiniso yabo kodwa ukusala umzali wami yabo uthi akaze ngenzele lutho bekuyisikhathi sakho lokho yabo yeah ngoba yena usaphila yabo manje ngijabulile lokho yabo lapha abanye abafundi bona baphi nendibane engibazi umuntu engimaziyo usisi wami nabanye abawu-3 abafundi yabo yeah ngobani khona abawu-2 abadala kunami abase-Eastern Cape engingabazi yeah masokuthi ile 4 ezemva kwami yona engiyaziyo masokuthi lo khona umncane-ke ogcina engingamazi yabo yeah bengazi ngimbona ngibona-ke laba abanye engingabazi laba abawu-3 usisi wami yeah ngakho ukumbona unakho ukuza la eThekwini yabo ngoba bahlala la eKitso bona yabo nakhona uma wabo ozenze njani wakhetha uthi eyozama impilo khona yabo ngoba uyabona ukuthi ubabokho uma umbuza ngabasohlangothini lakhe uthi baphi abomndeni nje uthi basenyulenze yabo ngoba uma ngithi ngicela engise kumndeni wakhe yabo yeah hayi akafuni yabo uvele ngitshela ukuthini etha imali usafuna ukuhlalisa imali yabo futhi akafuni ukungisa ngisabhema khona yabo afuna ukuthi ngimdalela inkinga yabo noma ke phela ngasasho ukuthi uyohlala afika athi nakhe ekhaya nilale mhlawumbe ninento yokubhema nivuke nihambe ukuze kusasa ngoba nihlala emgaqweni nobabili kungenzeka noma yini ngeimpilo zenu siyalazi iqiniso ngomgaqo ukuthi qhamuka ngisho abantu ungenze lutho bekubulala manje uyothi wena mama kusabele bani ngoba ungazinekini nje yona into ngathi okay baba njengoba usho njalo uma ngase kuthiwa namhlanje ke uyalala ngisasawuvuka mina ngizothi wakaba kephi yabo azange efuna ukumphendula yabo nalokho enze njani ovele wasuka wahamba yabo ngoba kwathi kufike ngisho nosisi wakhe azange efuna ukuthi abona engazi yabo nalokho elokho enze njani elokho ngithi ngithi ngiyamtshela ukuthi baba mtshele pheze sakho ukuthi nayi ngane yakho yabo engafuni ukuthi engazi yabo nalokho belokhu bexoxa kwasuke ethi nethi hayi uthi ngiphelezele yabo ngasala ke ngimile kanjalo yabo
Yoba-ke ngize ngakhenza ukuthini Ntsayi uke ngithi kumshayisa ngomoya yabo ngize nami ngala ngizoyidlalisela yabo. Since singamaZulu awucabangi ukuthi mhlawumbe yonke lento obuyenza nje uyingane uhlala ne-stepfather kunomthelela lokho ukuthi ubukhulela esibongweni okungesona sakho ungazi kodwa futhi wena akuyona mhlawumbe indlela le imvelo eyifuna ukwazisa ngawe ubaba wakho ngqo ngoba kuba wazohlala emgaqweni ngabe shuthi awukwazi umazi ubaba wakho. Kuye kuthini ukucabanga kuwe mawubheka indlela obekwenzeka ngayo umncane kuze kube namhlanje? Ngoba yabo mina ngokubuka kwami kuzo zonke izinto esengidlule kuzona yabo. Yeah. Ngibuka ukuthi mina ngokwami indlela engiye ngibuke ngayo ukuthi uma wena osuke ngihola kuzo zonke lezi ndlela yabo. Yeah. Uze ngithini ngize ngithola ubaba. Yabo. Ubani ngike ngazama ngisho nokuyibulala. Yabo. Kodwa still ngahluleka yabo. Khona nje ngidlisile amanzi ephethro. Yabo. Ngavuka esibhedlela ngahlala almost 3 weeks. Yeah. Ngizama ukwa-trainer lamanzi ngaphakathi kumina yabo. Nakhona ase ngitshela ukuthi futhi mina angisophinde ngilungelwe lutho yabo. Kodwa kukho konke lokho ngiyabona ukuthi into engisuke ngiyitshela yona kusuke kwamanga. Yabo. Nje le mali engisanda kuyithola ngayithola ngingazi. Wave waba khona nje into ethi hayi ungalali. Hayi. Mengalali ngathola le hlanhla la. Yabo. Yendoda. Hlezi mangihlangana nawe uhlezi uyihlekela sixoxela. Why lento oyikhulumayo ingabhaliwe kuwe mangihlangana nawe mfethu emgaqweni? Into engenza ngihlezi ngihappy. Ngisuke ngenzelana ukuthi ngidlulise sonke izinto engisuke ngicabanga. Ngoba the more into ngiyibeka emqondweni the more izongilimaza. Yabo. Ngoba mina ngihlezi ngihambela ngedwa ukuthini ngiyashesha ukucikeka yabo. Yeah. Khona ngisho noma uzozisozi sixabana mase ufaka abazali bami. Yabo. Lapho kwenzeke enye into yabo. Ngoba indlela engikhule ngayo ngoba nje khona nje umfana usanda kuthini sanda ungitshela ukuthini uthi wena uzalwanga yabo waqhuma ejele. Yabo. Uzange ngimlinde ukuthi eze ephinde esho amanye amazwi ngadonsa amabhodlela yabo. Ngamshaya ngawo ekhanda. Yeah. Naye wazama ukuphinisela yabo ngoba azongigwaza la esandleni yabo. Khona sengiyenzile lento ngaphinde ngayisola mina. Yabo. Ngoba manje sengiyabaleka sesa la sihlangana khona manje sekuyimpi yabo. Uma phela naye akavuma ukuthi ngimhlole. Yabo nami futhi ngeke ngivuma ukuthi ngihlole yabo. Manje akuyona futhi impilo le. Yabo ukuhlala kanje estradini. Into engenze mina ukuthi ngigcine ngihlangane nawo ukuthi ngifisa ukuthi ngikuthole usizo. Yabo. Mawucabanga mina bafuna ukusiza ngani? Waya lapha ngifuna khona impilo kuzo. Ngokubheka kwakho bafo. Yini onofisa ukusizakala ngayo noma uthi mawuhleli ucabanga ulela ukuthi uma ngathola u1 no2 ngingasizakala? Mina into ebengicela ngisize ngayo. Yabo. Uma ukuba ngaba nawo amandla ukuthi ngithole noma rehab. Yabo. Yeah. Ngeke idakamezwa ngibuyele esikoleni yabo. Ngoba the more hlala nje emgaqweni ziningi izinto engabe ngiyazenza empilweni. Ngoba mengibuka abantu ade ngikhula nabo. Abanye babo bafisa ukuthi ngihlala nabo la stradini, abanye babo bayasebenza manje. Yabo.
yabo inhliziyo yami ibe buhlungu mase ngizobuka umuntu ade ngikhula naye yabo yeah ade ngithi hayi uyabhayiza uba nakabhemi ngoba kwenza ukuthi manje mina sengikwazi ukuthi ngithi ngicela ngiphuthi urandi yabo ngibuza ukuthi mina yini engangihlula ukuthi ngenze njengoba ngenzile ngoba ngeke ngithi impilo njalo ngiyalala ngiyavuka ngicabanga ukubhema ayikho into engicabangayo nje sena ngoba ngisho ngathola manje ngimali enkulu kodwa ayikho into engingathi ngingazenzela wena ngaphandle kokubhema ngoba ngisho ingubo engicabanga ukuyithenga nalokho ngizocabanga ne-drugs ngoba buka nje le mali ebengiyitholile bengingalivula itafula ukube angibhemi udayisa nje ogwayi nalo ma-chips no-sweet yabo ngabe ngiyarenta-ko manje ngabe nginendlu yami futhi ngabe nginayo ingane yabo manje zonke lezo zinto ngizoyithola kanjani bengisazolokhu ngicabangana nento eyi-one bafo ukubhema uqale vele usuhlala emgaqweni abanye abantu bakhishwa ukubhema endlini uyangivumela lapho u99% wabantu abahlala emgaqweni bakhishwe yiwunga endlini kodwa wena waphuma usoba ngenxa yezimo wayithola ususemgaqweni wasuqala ukubhema uqala laphi emgaqweni kunomuntu oneyinkinga njengamanje njengalezo nazo obukela le episode le ingathini advice yakho kuye ukuze angagcina ithole kulesi simo njengamanje osukuso nawo mina nje engakusho ukuthi ngisho uma kuthiwa umuntu uhlangana nazo nayiphi ingqinamba empilweni ungacabangi ukuthi kusuke kuphela kwempilo hawo ungaze uzucabanga ukuthi hayi sengivele ngibe star ngoba vele ayikho into esazongilungela abo lokho so kuyinto ezodlula yabo ngoba neBhayibheli liyasho ukuthi konke kunesikhathi sakho yabo so kuyisikhathi salokho nzima sokuzokuthola yabo ubani kwayona iwonga ngihleze ngibezwa bethi ayiyeke hayi ngoba ingayeke umqondo usungangitshela ukuthi ayiyeke yabo ungangena kwinto ungayenza into ngoba akekho umuntu ongantshontshanga ngobhemile wona kodwa khona asebethi ngikhathele umtshontsha abo yona iwonga-ke nje akuyona solution yabo yeah futhi ngiye ngisho ukuthi angifisi ukubona ubhuti wami lo mncane ebhema naye iwonga abo so mina nobaba siphambukile endleleni kodwa angifisi ukubona ingane zasekhaya singilandelayo singena lento esiyenzayo yabo uba nayilungile nalokho uba isiqephu yabo sayo hey yabo nje engikushoyo balalela ukuthi akuyona solution wonke ama-drugs asewonke awuyona solution yabo nalokho usuke uyicindezela wona more ngoba noba isidina ngisho nakubantu yabo awuthandeki hey yabo ngoba akekho umuntu ongakuthatha ekufaka endlini yakhe ebekwazi kahle ukuthi uyabhema yabo bhema lama-drugs azi kahle ukuthi akazwani nawo kufana nayo lento yomjovo yabo most abantu abayithanda hawu meke waqala wakubona uphethe umjovo noma uyazi ukuthi usuyajova ngisho noma ade kuphi ishumi azi usakuncisha ukuthini ilento oyenzayo yabo hey uke wakhala ngokuthi ukuqala kwakho nje ukubhema wawukade ubona i-stepfather sakho masibhema wasucosha isitopi sikagwaya esishiye sivutha ngoba ukuqala kwakho ukubhema njengamanje kunabantu ababhema phambi kwezingane kunabantu omalume obaba ababhema phambi kwezingane osisi ngoba nosisi sebeyabhema lingathini kulakho kulabo bantu kungaba namthelela moni
esizweni esilandelayo ukubhema phambi kwaso sibuka? Umuntu osenza lokho usuke wayena engayihloniphi. Yeah. Ngoba ingane zamanje imiqondazo ifast. Yeah. Ngoba ukubuke mujwayeza ifoni esancane ithi cool vele into ifoni siyazi ukudlula umuntu omdala yabo. Same thing as into osukuyenza phambi kwayo. Ngoba khona ezisho kahle uthi uma ngiyamazi uyabhema, uma ngiyazi uyaphuza. Yabo. Khona ezazi ukuthi mina ngihola imali eziqolo. Kodwa mina leyo nto ngikhule ngingayazi ukuthi khona into enjalo. Yabo nje mina ngokwami ungakwenza ukwenza kodwa hayi phambi kwengane yabo. Yeah. Ngoba ingane zamanje umqondazi fast. Ngawuthini ngisho noma kuthiwa uyaphuza uyabhema kodwa kumele usho off kubantu. Ngisho nazi khona abafethu ababhema abasabancane. Yeah. Uzohlangana nomfana omncane le street uhamba uphafuza ugwayi. Into engalungile yonke lezo yabo. Mina okwami ngithi yabo nje lokho abafana abancane asebebhema ugwayi. Yeah. Una laphi kuthiwa ingane ezinamalungelo. Ila kwaqala khona bonakala yabo. Yeah. Uzini uzojaha umuntu uthi nginamalungelo. Yeah, unamalungelo kodwa phela musu kwa abuse. Wasebenzisa ngendlela yabo. Ngoba sisikhathi uthi siyashawa abantu singenze lutho. Ngoba umuntu osuke kusukela into oyiyona. Yabo. Ngoba ngafika gange mina kodwa ngeke kubanjwe mina ngithi uzoshaya umuntu. Yabo ngikuthini vele isinto eyodwa. Umuntu uma engena kubheme nje iwunga emusha unyukwane nje nangu uprofessor nje uyaqala uyangena kuye kuthini kuwe uma ubona lo muntu? Abo lokho ushona nje manje khona umfowethu ongenile kuyiwunga abo kade phela uhlungu. Yabo wathi ngiqala ukumbona usaphela ngamtshela athi yabo bavu lento ongena kuyona ayilungile. Ngoba yabo ukubone mina ukuthi mase ngiqalekile kuba njani yabo. Ukubona ukuthi ngicina sengenza amacala angasile yabo. Ngoba ngisho umuntu engithuma ngo-R20 nxa usengiqalekile ngizobalela naleyo mali yabo. Kube ngathi hayi uyangizwa yabo. Uthini into asuke seyitshele yona into engisakwazi ukumshintsha kodwa i-advice so ngimtshelile yabo. Ungathini kubazali? Abazali banokubona sekulate ukuthi ingane isiqala into eyibhedayo njengoba nje kukhona omancika manje kunomazeni kunazo zonke lezo zinto eziyisango elibheke ewungeni. Abazali bayaphuza ukubona leyo nto einganeni zabo ngoba ziqala zibafihlela. Uthe bona umzali kusuke vele sekukubi kakhulu. Ungathini kubazali iziphi izimo kumele bezame ukuyibheka ukucheck umntwana ukuze engagcine bona sekuze konakala? Ngabo nje mina yeah uqala hawo lezi imali ezinkulu ababanika zona izo lezi ezimbangela yabo. Uma ngeke ukuthi umfana ingane yesikole uzweni u50 uthi imali azoyikhela esikoleni le yabo. Yeah. Ngoba leyo mali okay uzokuthenga ukudla kodwa showcase khona abangani ababhedayo yabo. Ngeke futhi ingane ungayiboni mase iqala siphambuka endleleni yabo. Ngoba nangathi ikhaya nemfundo esiyakhona. Khona umzali osho ukuthi ingane yami angifuni ukuthi ibuye ngaphandle kwa6 yabo. Ngo6 manje ibesekhaya. Mase iqala sibuya ngo7 obvious lapho khona izinto wrong esezimdlela isikhathi yabo. Ngeke ukuthi ephume ngo4 ngo7 yena useyabuya usebuyisana nomuntu obuye emsebenzini. Lo muntu uzobe etatisheni uzobe washene neshothi lesikole yabo.
yini sekukhona lento akayenza ngale mali osumnikeze yona yabo angisho ukuthi abazali bengayiniki imali ekanjalo kodwa hayi imali enkulu yabo yeah ake sithi kumzali ke useyakubamba ukuthi nansi ingane yabhema isanda kuqala iziphi inyathela kumele ithathe mhlawumbe ukuze ingane yakhe isizakale ngokucabanga kwakho experience yakho yokuthi ukube mina ngathola lokhu kugadeka ngisaqala mhlawumbe ngaba kaze kuze kufike la yini kumele yenziwe abazali ukugada ingane zabo yabo mayisaqala nje ukuthi na ungambamba useyaqala uyabhema yini ke kumele istep esilandela kumele sithathe umzali kusuka lapho nje utheni labangani bakhe ababhedayo abo ibona oqala kumele emhlehlise kubona yabo yeah lokuthini ukuthi bemnika imali ethi ubankudlwane emvale kuyona yabo yeah futhi enze sure ukuthi amlandelela isikhathi akabuya ngaso yabo le ndaba zokuzula yabo ethi nje ukumvala kuzona yabo ngoba leso sikhathi leso aswespenda engenze lutho yabo yilaso engena khona kubhemeni ezinje buye esikoleni hlale encwadini zakhe la umfundisi yeah phume nje indaba zabangane khohlwa abangane yabo aluthi hayi mengibuye esikoleni ngiyafunda yabo ubani abo the more isikhathi esichitha nje ngenze ifa khona ela acabanga khona ukwenza ngisho nento ebhedayo abo mina ukube isikhathi lesikhathi engasimosha nje ngingafundi ngenze lutho ube bengifunda ngabe kuningi engachievile empilweni yabo ngoba bake besha abantu engokuhlangana nabo uthi yazi umqondo wami ufast yabo uyashesha ukubamba yabo abanye beze betshe ukuthi ngifundile kanti angizange ngifunde yabo kambe uthe wagcina grade 2 la kwela lo ngigcine lo grade kodwa ayikho into engathi kuba kwayesona isingisi angikwazi ukukhuluma kahle yabo wakubhala yabo kwayesona ngizulu ulimi lami kodwa ngikwazi ukubhala uthe isifiso sakho sokusizakala ngathi ungathola i-rehab awuyicelele lapha ebantwini be-MPTV1 bengicela umuntu ongakwazi ukuthi engisize noma engangixhumanisa nema-social worker yabo bekukhona ongakwazi ukungisiza exhumane nawe ngoba wena umuntu ongakwazi ukuthi ungithole yeah ngoba mina ngikhathele le mpilo yini into yini iphupho lakho mina ekhuleni kwami ngifisa ukuba umakhenika kodwa ngoba-ke sekwenzekile ngendlela kwenzeke ngayo kodwa nje engase ngibuyele esikoleni yazi ukuba umakhenika akudingi iziqu uyakwazi lokho ukuthi akumdingi ugrade 12 kuba umakhenika akumdingi ustandard 3 kuba umakhenika kudinga wena no because mangathiwa uyayinqoba indaba yayo lento idakamezwe bakhona into engakuhlanganisa nabo mina mhlawumbe ungagcina une-workshop yakho nawe uyikhandela imoto ngesinga kodwa ngamele uqale ngephiko lomuntu ngaphansi kwephiko lomuntu thizeni because amaphupho akho kahle kahle awukho kude nawo into nje edingakalayo ukushintsha ingqondo yakhe icabange ngenye indlela usuku nosuku ngoba ngisho noma ngisahlezi kanje estradini yeah uma ngaze kube khona into engahlezi ngikhipha busy ubani yabo the more ngithola imali the more ngicabanga ukuphema yabo yeah kanti ngiyazi mhlambe ubani angithi kuphela inyanga ukuthi siza khona abantu bama-truck abama-delivery yeah mesiza bona ngiyazi mhlawumbe ukuthatha i-holiday
yabo. Yeah. Lapho uyakwazi ukuthi ungaphimi mhlawumbe lonke lolo suku mhlawumbe uzophima ntambama yabo. Yeah. Into ekwenza busy yabo yiyo le enciphisa isikhathi sokuthi uqhubeke ubheme yabo. Usuke kwakushaya umphakathi necala mhlawumbe lokuthatha ngesinxele. Akazi ngishaya. Wena ubuphanda ngani ngoba bonke abantu nje bentshontsha lapha phandle? Elokishini noma la eThekwini. Indawo zonke nje. Elokishini ngitshontshile yabo. Kodwa nje yabo ngathi sengiqeda ukuthatha imali amashonisa. Yeah. Ngihamba yabo. Ngoba ngisho nalaba futhi ade ngitshontsha nabo. Yeah. Yabo ngezwe inhliziyo ukuthi bashayiwe yabo. Baxoshwa endaweni ngisho nabazali babo baxoshwa yabo. Nale eThekwini yakhona ngeke ngathi ukuthola induku taxi driver yabo emarenk. Yeah. Yabo. Kokunye kwezinto engingazenzanga. Yabo. Yeah. So hayi untshontshiwe ungazange ngitshontshe. Yabo kuthi la ngitshontshe khona ukancane ukuthi ngibanjwe yabo. Yathi enye indoda hayi egcineni uyawafela amacala khona uma ungawafelanga lapho ntshontshe khona. Ngothi ushayelwa mahala kuthi usuku ufana nokuthi usushayelwa lapha. Noma ngisho ukuthi akukho yonke into inesikhathi sayo. Yeah. Angithi kusuke kusayi isikhathi sakho ukuthi ucanase nawe. Yeah. Siyafika isikhathi sokuthi ujazz yabo. Ngoba angisecala liboli. Yeah. Ngingakona manje. Kodwa ngo-2025 mhlawumbe ungangibamba yabo. La sengingasakhumbuli khona. Ngoba nangithi umenzi uyakhohlwa umenzi akakhohlwa. Yabo. Mina ngazi bangaka abantu esengibonile. Abanye babo bengibambe sengasamkhumbuli. Hey. Hawo. Ngizwe ngoma umuntu esethi yakhumbula usenzani. Qala ngithi ngibothi umqondayo ngisamkhumbula. Hawo. Kodwa uzothi mase ngishaya ubuye umqondo hawo. Hawo. Lapha kusekho ukubaleka. Hawo. Yabo nje khona nje usanda wangithatha nini last year. Yeah. Wahamba ngisa Jacobs ongishayela khona yabo. Yabo leli hostel lasa Jacobs. Yeah. Hawo. Ngathi futhi wayetshela ukuthi ngishonile noma ngoba ngaphapha ama freeway. Yabo ngilele freeway ngingakwazi ukuhamba. Yabo. Amehlo nje mengiwavula ngibona kancane. Yabo umzimba utubekile. Hey. Yabo ngahlala khona kule freeway until ngize ngithi ukuphola kancane. Yabo. Ngingadli yabo yona enye into engenza ukuthi ngibe weak. Yabo ngathi ngibuya ngiza lapha eThekwini kwangathi ngiyashona indlela engizace ngayo. Hey. Yabo. Awumenzeni lo muntu? Ngabalekana manje no 250. Oh. Madoda ungenamanyala. Usungaze mfethu kuphuma isidumo 250. And le mali labantu bayisebenzela kanzima. So manje hey, Futhi lapha angasashawela kuphela. Yabo. Wonke umuntu oyidluli. Yabo. Thina tsele liphara laseThekwini leli. Yabo. Yibo laba bebambe ngani senzo. Yabo. Odlulayo nje udlula uyashaya. Odlulayo uyashaya. Yazi ngicabanga ngoba ngikhuluma nawe. Ngicabanga ukuthi mfethu mangavela umuntu ongasiza ngerehab, kumele nihambe nobabili nobaba wakho. Ubaba wakho yakufeza nokusizakala. Yabo yena ngeke ngikwazi ukumkhulumela yabo. Ngokutheni ngibona mina ngathi usayilekelele kule mpilo yabo. Ngoba baningi abantu akazona nabo. Abanye babo abathi bafuna umsengela imethathon. Yabo. Bebemsengelile ngeke azoyeza iphuzu ngalokho uzoyidayisa. Yabo. Ahlahle ukuthi ubaba wakho useyidelile ngokubuka kwami. Kodwa mina ngase kushintshe mina. Ngisho naye angabona ukuthi
kumele iyeke le ndawo. Yize-ke engeke ziyeke kodwa mina mengaze kube khona imizamo ezameka ngami noma engangayeka kodwa ekwazi ukuthi ebesekhaya. Yabo. Ngoba iminyaka ihambile manje yabo. Yena usekhulile impela yabo. Hey. No, kuzomela ungihlanganise naye. Ukuthi angazi ukuthi singakwazi ukuthi simbone lena. Ke ngikhulume naye ngizwe lena mina mathupha. Noma naye mayengathanda ukuthi afike lapha azoba ingxenye yohlelo. Ake sichazele naye ngohambo lwempilo yakhe. Mina nginayo inkinga singakwazi ukuyakuyena nomnini. Yeah, no. Mina bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi. Siyacela. Angiyindoda engajwayeleke mina ukucela ke. Kodwa le ndoda le ngiyayicelela bafowethu. Bangaba khona oyedwa nje umsamari olungileyo. Onamandla ama-rehab fethu ashibhile khona nawo 5,000 khona o 10,000 15,000 kushiyana ngamazinga awo. Nengikholelwa ukuthi izinga alisho lutho ne-rehab. Umuntu yena mayekuthi ngempela useyinikela ukuthi uyafuna ukushintsha. Ngisho i-rehab ka100 rand ngamshintsha. So makukhona umuntu ongaba usizo bafowethu siyacela angithinte kwi-phone number yami. Inamba yami ngihlezi ngishiya kwi-description but ngizophinde ngiyibize le ngiyibiza ka WhatsApp. WhatsApp ungasho ukuthi hi. Nginenqwaba yo hi abangaphenduliyo. Ama message angaphezulu kwa 1500 la. Uvela ufike nje uhlale udabeni. Inombolo ethi 071 2817 509 071 2817 509 only WhatsApp. Uyang WhatsApp Professor imina ade kulalele kanjanje nje uma uthi number wezwanga shawu rewind uphinde futhi uyiqale phansi 071 281 7509. Siyacela bafowethu nilekelele na insizwa yakithi inomunyu ludabalayo ayiluvusa uhlevana kakhulu bafowethu. Engicabanga ukuthi ababukeli be-MPTV1 bazokwazi ukuthi bayelekelele lensizwa. Siyacela nibejoin i-membership nicindezele subscribe button nicindezele nebell. Ukucindezela ibell kubaluleke ngokuthini na? Uma ukhona isiqephu engisiposayo iyakenqeza ocingweni lakho uthi mongena phakathi bese kuyitholela isiqephu sangalolu suku. Siyacela abantu becindezele ulike evidweni bayishare futhi ukuze izokwazi ukuthi isabalale ifike ebantwini abaningi ngesikhathi esincane ukuze izokwazi ukuthi isize abanye abangena ezidakamizweni noma sithola umuntu ongakwazi ukuthi asize ubafo. Mawusubuke wezwa fika la kusho ukuthi isidla amaningi esakeni. Mina igama lami ngoprofessor ngoMkhize Ngidabale kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi Sencenga.